Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuya ubamba olunye uhlase. Bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream for the sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it's with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple looking mtanami. Another day, another tola, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. She popo. She. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Funa ngitala apha ephula umdala. Engagcina nini vele kubataqa nje. Ngokunenebula izinga nje. Ngikubambe ngikudonsa kanje ba. Izinga zipaquzele la, zipaquze. Zipaquze. Wow. Paqu. Yabona nje ngifuna ukuthi kupaquza utsotsi namhlanje khona bezayo sibagadile la. Khona bezayo. Hayibo. Elidakhe ngathi libukeka lefamily, akufani uphethe idakhi lomhlaba. Lo mfana uyakwazi ulisebenzisa leli dakhi leli. Ntana yami my brother, kama kanjani mfethu? Ngiyaphila. Shosho man, ungadini bhuti wami mfethu. Yazi ngicela nje ukunibuza a few questions mase sendedela mfethu because sihambe sibuza abantu imibuzo. Ugrand nje yami? Ya ngimnandi. Ngimnandi usisena phela? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Ubani igama? Mimi. Mimi uhlala kuphi? Soweto. Soweto. Big up to Mimi Soweto bafethu. My brother yena? Unhlanzeko. Unhlanzeko. Yeah. Oh so wena Nhlanzeko noma mina yathandana? Yeah, we said. Oh nice. Mimi, what is it that you love about Nhlanzeko? Oh, he's very calm Sure. and you understand that and yeah, young time I guess. Umuntu right. Yes, right. Power to that. Wena Nhlanzeko ngasini uyithandayo ngomimi? Na uyabona now isilend intambo yekedlela yami le yabo. And angifuni next ngaye ngithanda umoya wakhe neqiniso lakhe. Iqiniso lakhe. Yeah. Ukwenzela iqiniso isikhathi eside le. Yeah, Wena uyamenzela yini iqiniso? Yeah, ngiyamenzela. Mhlawumbe mfethu ngase ngikubuze ngithi in a scale of 100 umimi umthemba kangakanani wena ungathi umthemba kangakanani? Ngimthemba 100%. Wena mhlawumbe usithemba kangakanani? Mina ngisithemba 95%. Oh nakho kulahla. Okay power. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaMimi? Akekho. Mimi kuphela. Yeah. Oh, ikhona mhlawumbe into ofisa ukuyixolisela kuyathunakala between wena nabanye abantu usathandana noMimi and wangasithola isikhathi sokuxolisa? Cha ayikho. Ayikho into ofuna ukuyixolisela? Yeah. I-chance le ngizama ukugaya i-chance ukuthi uxolise. Ayikho sibani. All right Mimi. In a scale of 100 wathi umthanda kangakanani? 100%. Ha. Oh Mimi zana Mimi. Ngiyakuzwa mina Mimi. Ayi lalela wena uzithemba kangakanani? 100% sure. Ha. Awu Mimi mfethu. Ukhona nomunye umuntu othandana naye? Let's. Abakusheli yona Mimi? No, bangishela but I don't give them a chance. Oh. Ikhona into ofuna ukuyixolisela? No. Uyamthanda le? Kakhulu. Okweqiniso. Kakhulu. Ngicela umvi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ngiyamthanda. Uyamthanda. Ngiyamthanda vele. Hayi intambo egedlela ngampela mngani. Yeah, cha ngiyalithanda uthando leni luhle luclean Mimi and ngiyabonga mfethu ukuthi nikwazi ukuthi nibe loyal to each other. It's very important uyayibona le nto le. Ngifisa ukwazi kuwe mina nje yami mfethu. Mawungafound out ukuthi uMimi uyakujolela ungenza njani? Ngiyacabanga ukuthi ngingafuna ukuthi sikhulume ngoba ngiyamthanda.
Sure. Sure. Wena Mimi uma ngase find out ukuthi uNhlanzeko kunezinto azenzayo Hhayi, kuzobonakala. uzobona. King Ginger Cream de la Cream, uMimi uthi kuzobonakala Nhlanzeko uthi uzoxola. It's about that time bafethu. Kunento esiyenzayo la sisame kuthiwa i-loyalty test, couple switching phones. It's whereby we switch phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds ukuthi angene on WhatsApp, a-check ukuthi ufletha nabo bani. If unayo i-Facebook ne-Instagram, uya-check nakhona. Same applies to you my brother. Angithi wena bhuti wami awunankinga ngoba vele wena ushilo. Wathi ayikho into oyifihlayo. Eish. Anginankinga. Vele wena Mimi awunankinga. No. Yeah. Woza ngapha Mimi. Woza ngapha Mimi. Ugaya ifoni yami. Woza Mimi. Hawu Mimi. Hawu ungayivuli. Yes, we unlock thina. Yes, we unlock thina. So unlock thina. Danko. Ngibambela. King Ginger Cream de la Cream intwana nje yaseKing Indlovu bafethu. It's about that time. Ngihalela ukuqala ngefoni kaMimi. Kuvulela. Danko. Awu Mimi. Hey, bamba. Oh. Now what's up? Awuthi yami, ugrand but singathi uyaqhaqhazela. Why uthathazele? Indaba mfethu. Ngithathazela. Awuthathazeli ne? Yeah, sure. Okay, now what's up? Mase type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela, makuvele igama lamanye amajita la ungitshela ngoba la majita iwazobe kudidisa kumuntu wakhe. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the Trondos. Type lapho uthi I love you. Mimi. I'm sure. 100%. So akekho umuntu othandana naye kathi. Yeah, sure. Velani? Kuvela mina. Vela wena. Yes. Oh, delete lapha. Type uthi I miss you ufake neheart ready. So wenza njani because Soweto to survive bro. In Soweto there's a lot of competition, a lot of guys who are doing a lot of things. Yes. Still kusavela mina. Delete lapho utype uthi sex mfethu ngicela ungisheshisele out time utype izinto ezibonakalayo mfethu. Sure, uzizwe njani? No, I'm just okay. Just okay. So survive kanjani wena kuzo zonke lezi zinto? No, ngiyasurvive nje. Uma uzazi ukuthi ufunani, like if you know your worth. Yeah. Can stick to it. Akuvela mina still. Usavela wena still. Akuvela mina. Ha. Hayi ziyakhala. Phuma lapho. Faka le emoji ebrinjal, faka le emoji epenches, faka nalamanzi athi qwa impophoma. Oh, so wenza sure ukuthi nje you don't go at harm's ways. Awuhambi ubumnandi awujive wena. Oh, ngiyajaiva. Yeah, sure. Yes. Yeah, yakuvela nethi baba. Yabhora ne. Type lapho uthi money, delete lapho. Why WhatsApp yakho ibhora uyadelete? No. Yes. Angidelete. Yeah, sure. Yeah, yakuvela. Sure. Yeah, sure. Sure. Outside lapho uthi come outside. Sure. Yeah, sure. Vela ba. Kuvela mina. Uyawudlala uFacebook. Yes. Super. Ayisaphi ethi funa umuntu wakho lo, phone yakho nawe le okwamanje. Ngokwamanje. Ngibabali. Now funa i-message. Base ngithi type uzotype la makuvele igama lakho la ungitshela makuvele igama lezi ezintsha. Ngoba izobe zidla umuntu wakho. Mayithi ilokhuzana no message ungitshele mayiveza 100 messages futhi ungitshele ngoba ngesingene kuzo bengafundanga. Type lapho uthi I love you, fake neheart red. So akwazi mhlawumbe uthola umuntu okustalkayo or i-ex yakhe ibuye. Njengoba ngisho nje I set boundaries so So type le I'm mfethu. happy chance. Kuvelani mfethu? Kuvela mina. Fucking shit. Uyawudlala Instagram? No. Uthi mbone mfethu. Wena athi uyamsaba umuntu. Yathi awungithembi. Cha, hayi ukuthi angikuthembi. Okay, na ifoni yakho sisamba ngenzela ukuthi sidouble check kodwa. Senze sure ukuthi izinto zi-right. No, it's fine. It's fine. Ilethe mfethu ifoni kamjida ngoba uye vele ongayithembi. Mfethu ivule fast telefoni yakho khona sokwenza izinto zenzeke. Khona ngizobonisa ukuthi ngiyakuthemba. Uyayithemba na bro? Yeah, sure, ngiyasithemba. All right, guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the trend is. Okay. Say what's up. No.
Bese ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo ezobe zidla umuntu wakho. All right, guys, we are on WhatsApp right now. When we are about to type the Trandis, type lapho uthi I love you. So wena uthi yami wenza ini mfethu udlala idisk noma uyacula ucula ikwaito? Ngidlala i-disc yawo. Udlala idisk? Yeah, sure. Yes. Una team? Yeah, nginayo i-team. Udlalela iphi team njalo? eManchester United eSoweto. Ndivela mina. Sabela wena? Ngiyakuvela mina. Udlalela iphi team? Ngidlalela iManchester eSoweto. Bayangazi abomatheke eGasi. Manchester United emsotra bafethu abomatheke bayalazi udaba. Nayi nje yegame ugijima kuphi endishini? Ngilayo iwingini. Ewingini. Yeah. Niyazi bafethu kuvela ba? No, kuvela mina still. Vela wena. Okay, sister asiyenze ishise lento ngoba umdlali webhola lo abadlali bebhola ngiyabazi. Type uthi sex. Awu, ewingini. Manje lapha abakaze basho uma ushaya igoli bathi uzolala. Yabazi abantwana baseGasi mfethu bahlezi vele begijimisana nathi la. Yeah, showcase. sure. Sister indaba ibamba isifuba. Bani Nondumiso? Awunandumiso omunye umntana nje wakhona la eGasi. Sure. Wasekasi. Yeah. Yeah, sure. Manje ufuna nefonini yakho? Eish. Ngithanda iqiniso lakho. Ya babe asokhuluma. Nini? Asikhulume manje. Nasokhuluma nje kusho ukuthi uNondumi. It's nice having sex with you. I wish Yeah. we can repeat. Yawubona ku sex kuvele kuphi? It was nice having it. Nisebenzisa condom. Yeah, sisipanisile. Oh, shuthe bayalala. Wena Nangu uyazi- sister, nangu uthi bayisebenzisa icondom shuthe bayalala. No, uyangiqhela lo. Yeah, why uqhela usister? Umuntu nje mfethu just bekuyi one day mfethu. Akusuye umuntu. Kanti indaba kuma isister uyitholi ni one day mawuyifuna. Or yini uyamncisha sister? Uyangiqhela lo. Why ugulela my sister? Asho yazi mfethu nje ukubhayiziseka nje mawuhlangene nama-gents yabo. Seswami yafuna ukukhuluma naye mhlawumbe khona nizo understandana. Uyangiqhela lo. Ehlisa umoya ngiyacela. Ehlisa umoya. Uyangigezela. Sister, ungabi neviolent, ungalwi, ehlisa umoya. Indaba ufuna ukuthini kuyena? Usazoqhubeka naye. Ima sister ungalwi ngiyacela. Sister ngicela ungalwi please. Cela ungalwi ngiyacela. Ame for in. Why umqhela? Usamthanda ne sister. Musukubheka amatshe sister. No, ngiyacela. Awuthi why ungaxolisi? Why uchillile? Or right lento yenzayo bathanda bobabili abantwana. Cha, nazongigezela mina ngiqhela umuntu. Cha, uphambene. So nizokwenza njani? Sister wena sazoqhubeka ujole nalo noma nizoba ibamba baba. Nizoba iteam yebhola. Cause lo medlala ibhola shuthe kusuke khona Uyangigezela. Azi lo kusuke khona le bitchikazi yakhe le. How many times duqolela? How many times? Oh kudala ezenza How vele. many times bendiqolela ubusenzana? Why uhleka? Yeah, uyazi. Ngiyaxolisa. Uhlekani? Unyuba ntoni? Into lo unyubayo? Ngiyanyonyisa. Asikhize. Unyorisa ntoni? Asikhize. So wena sister mawuthi kudala umxolela yini kade yini esekufebela vele? Kunini? Umxolela. Kunini? Uphinde umxolela. Shithi kahle kahle ndisibhanqa lapha. Yeah. No. Yeah, whisper. Angikublame mina. Yeah. No, andikublame. Yes. Uhlale naye Nondumiso. Yes. Baby. And the sister Hlukana nami. Yeah. Hlukana nje. Yeah. Yeah. And the sister yeah, whisper. Why when the sister isibhanqa mfethu? Awuthiyami yazi Ngenzeni. Ukukhatha ngani? Ukukhatha kuthi akuvula namazipho kinda. Ngihamba nobani? Sokhuluma. Hey, awuthemba. Sokhuluma. Musukusondela ngoba Ngiyacela. Akuqhwaba. sokuthathela i-career thina mawulokhu usondela. Mawukuphuqoza unyawo mina. Futhi lolu swazi lolu solishaya nje la unyaweni ungaphindi ukore igoli. Hawu. Yazi bengithi ngizokukhulumela. Oh baby. Bengithi ngizokukhulumela ne-team enkulu la eSouth Africa. Asikhize. Sunyela wena. Asikhize. Awusamthandi ne? Ngifuna futhi. Yeah. Futhi awuthami ngona uhambe ingane sister uyafuna sikuphelezele uhambe. Please. Yeah. Basa. Hey. Hlukana nami wena ngoba ndakukhaba. Yeah. Sezohamba nami. Awuthiyami. Some protector.
Yeah, welcome uzokwenza Phone futhi. Yeah. Futhi. Yazini. yini? babe. Buyele emuva sister. Sambe sikhambisa. Hey wena. Hey wena ngizokuqedela icareer mina. Ngizothi welcome ngizothi welcome akuphula unyawo. Ngizothi welcome akuphula unyawo eManchester uzohlala ebhentsini 2 years. Babe ngiyacela. Ngiyacela ngicela sikhulume. Ngiyacela. Wemfethu. Awuyekele ngani? Mfethu ngiyayithanda le ngane. Hayi kumele ulungise izinto zakho kuqala. Hawu. Lungisa izinto zakho. Ngiyakutshela otherwise uma uzoqhubeka ubehave kanje ndoda. Kusakudinga ukora amagoli thina. Musilokhu welcome. Awumbamba unyawo kancane ngithi kumthathela icareer kancane. Letha la lolu swazi. Awumbamba unyawo ngithi ukuthatha icareer kancane. Hey, Sikhulume. Awuthiyaphi. ufuna ngiqondisa unyawo wena. Awuthiyaphi. Qondisa unyawo ngifuna ukukunqamulela icareer. Awuthiyaphi. Qondisa unyawo man. Babe. Baby. Qondisa unyawo. Baby. Mbambe welcome. Funa Okay. Yeah. Xolisa enganeni. Okay, ngiyaxolisa baby. Ngiyaxolisa. Polisani. Sister ngiyiphula icareer yakhe. Thwa simyeke. Cishe kuthathela icareer mfana wami. Asambe sister. Waza welcome. Siphelezele ingane. Hamba wena. Waza sister. Siyakuphelezela. Waza welcome. Ngakhali sister. Hawu. Ngakhali wena sister. Tag wena. Hawu. Welcome sondela my sister uphatheke kabi. Sister nangu welcome akunike hug. Mnike hug welcome mfethu umcomfort mfethu. Iyakudinga mnike hug. Thatha welcome. Qine welcome mfethu please. Yeah. Yeah, nice one. King Ginger Cream de la Cream into soyenza my sister so vele simrequestele. Welcome ngicela vele umrequestele mfethu. King Ginger Cream de la Cream khona umunye ngicishe ngamphulela icareer engafuni ukuzwa. My name is King Ginger ngintwana seking indlovu into engiyenzayo ngisiza abantu emjolweni. Makuthi umjolweni untekenteke kwi-scrap yard. Lose it. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile komunye umfana nje